Lezike izindaba ze1KZNTV fundelo samukeliso wanqulunga ngikubingelele mbukeli nazike ihamba phambili usuku lanamhlanje. Isilo Sibungaze elokuzalwa nabantwana indlunkulu kaZulu kayeneme ngembiko kanti ke uthishanhloko kwelekudlwengula umfundi. Isilo isiZulu kazwelithini sesinxuse ukuba ke kuvikela abantwana ngoba ke bayikusasa la kulelizwe sathi ke isizwe singavikela abantwana sifana nesingenalo ke ikusasa indlulamithi amakhosi isho kanje ngesikhathi Sibungaze usukulayo lokuzalwa nabantwana bakhubazekile nabangenabo abazali othongathi lapho siphinde sanekela khona ke inkezo kwelekelela kwisidingo zakulesi sikole. Emva komkhosi welembo bokaDukuze enyakatho KwaZulu-Natal ngempela sonto bekuphume ngisho nesinedolo kona bekungusuku olukhulu ke lokuzalwa lweSilo. Isilo ke kulempela sonto behlanganisa iminyaka engama-49 yobudala sazalwa. Ukubungaza kusuku laso lokuzalwa Isilo nondlunkulu kaMayisela nenhlaka ababambisene nazo bagubheke nesikole sabantwana abakhubazekile nabangenabo abazali othongathi nokulapho Isilo ke sinxuse khona uZulu ukuba ngavumi ukwehlukaniswa ngabezizwe. Isilo sakwaDukuza inkosi uShaka yasibumba lesi sizwe njengoba kuyisona esikhulu kunazo zonke izizwe eAfrika yonke nesihlonishwa kakhulu umhlaba wonke. Yashiya simunye Kwingonyama mhla uNkulunkulu eyikhumbula. Leso sifundiso ngiyabonga amakhosi akade ephambili kwami aqinisekisile lokho ukuthi ubuZulu buyaqhubeka siba munye asingenwa ngabezizwe ukuthi noma bengasingena sifunde okuhle kuzo izizwe abezizwe sishiye okubi ngoba khona konke abezizwe okuhle abakuphethe nokubi bakugodlile okumele ukuthi ke thina kumele sisefe ukuthi sithatha kuphi siyeka kuphi ngalesi sikhathi. Ngalokho ukuphakamisa umoya welembe nomoya wokuzalwa kwami isicelo nje ukuthi sonke lapha ekhaya nezinhlangano esibambisene nazo ama NGOs ukuthi asihlangane sibe munye. Izulu eliphezulu linxusa ukuba ke kuvikelwe nezingane qedeke lashiya kumnikelo kulesi sikole. Umsebenzi wethu ukuthi sivikele izingane nabantu besifazane ukuthi abathembele kithi ukuthi siyobavikela njengoba kwaZulu kwakuvele kunjalo singamadoda sazalelwe khona ukuthi sivikele omama nezingane. Ngalokhu ngiyawujabulela umsebenzi owenziwa la ekhaya nathi sizofaka isandla sengiyilunga lomndeni lapha ekhaya. Kukhona la ebengithi uNkulunkulu ngizothola okuyizicathulo ukuze ngithengele izingane ukuze phela nikhumbule nithi noma nigqoke lezi izicathulo ngayithengelwa ingonyama lezi izicathulo. Kodwa angiphumelelanga into engizoyenza sengizosale sengishiya inkece engango 15,000 khona manje lokho indlulamithi yamakhosi ibisithi janti kafushane nje ngomlando waqopheka ngenkathi ifika kulomhlaba. Ngonyaka ka1974 Isilo esingizalayo sasi kuba wona lomkhosi welembe osihlanganisayo singamaZulu. Ngazalwa ngalelo langa
abanye babethi awu uvukile uShaka, abanye babethi igama lakhe asimbizi ukuthi uShaka wesibili. Kodwa ke inkosi uShaka njengombumbi wesizwe kwakungeke kulunga ukuthi bengibize ngoShaka, ngoba uShaka kusuke kuyileso silo esiphilayo ngaleso sikhathi. Okusho ukuthi kwakuyithuba lika baba ongizalayo uMdlokombane uvukudla amadoda, base bephakamisa undunankulu ehlangene nezinduna nezikhuluza kwaZulu, ngoba phela ingane imisizelwe kumele ukuthi iqanjwe igama ngaso leso sikhathi. Akumele ukuthi kudlule izinsuku ibizo lingakabizwa. Kwathi khona lapho ukuhlanganisa amakhanda ezikhuluza kwaZulu zasezithi asithi umisa uZulu, misa uZulu. Ezindabeni ze1KZNTV kube kuphilani kaMzimba uyidelele bafokazana kaCebekhulu othongathi. Ihhovisi lesilo selizwakalise kungenami ngokungahlonishwa kwezindaba zangaphakathi ezithinta kokusebenza kanye nemibiko esabalala ibe ingelona iqiniso. Lokhu kulandela imibiko yangempela sonto ebiveza ukuthi ke kuzokhishwa kwesikhundleni uhlalo webhodi leNgonyama Trust inkosi uThandoyise Mzimela. Engxoxweni ekhethekile abenayo neziko lezindaba, inkosi uMzimela Isilo udaba uliqala ukulibona esikhundleni zokuxhumana. Nami ngubone kwabe indaba noma ke social media njenga wonke umuntu bengakwazi nami qala ubona sekuhamba kwabe indaba ukuthi sekunjalo kodwa bengenalo lwazi njengalolo. Esiphendulela ngamahebezi athi ngase kube uyena ongena esikhundleni sikaNdunankulu kaZulu emva kokukhothama kwaMntwana waphinda ngene, ucela ukuthi lolu daba luhlonishwe. Indaba enkulu kakhulu lezo zabantu abadala engasidingi thina, nokuthi ke kusekusha ukuthi singakhuluma ngalokho manje. Umntwana aphinda ngene usanda kutshalwa kusekusha kakhulu. Mhlawumbe safanele silinde ke sizile sihloniphe, sinike nenkosi ithuba lokuthi ibukuse kahle singayijahi, ngoba fanele isinqumo sesithatha isinqumo esizosiza wonke umuntu okhona esizweni sikaZulu. Manje ke ukujaha ukuqakhulu ukuthi ubani ozolandela noma kuzokusiza, ake sithathe ithuba nje ke sizile sibone ukuthi ke yini landelayo emva kwalokho. Inkosi uMzimela ibisichaza kabanzi ngezindlela anazo zehhovisi lakhe. Njengamanje sisemkhankasweni wokukhanda ubudlelwane phakathi kwebhodi leNgonyama Trust nabantu abasebenzelayo, ukubala sona isilo qobo lwaso, ukubala indlu enkulu, ukubala amakhosi nabantu abasebenza amakhosi. Umhlangano oqala usube khona ube phakathi kwethu nesigungu sobukhosi nesigungu sendlu yobukhosi kwaZulu Natal. Owesibili ozolandela kuba kubuyela kubona futhi bese kuthi owesithathu umhlangano kungenza kube phakathi kwethu nesilo okanye bephakathi kwethu namakhosi onke kwaZulu Natal. Asikanquma kahle lapho thina ezokwenza elandelayo, kodwa inhloso enkulu ukuthi siqinisekise ubudlelwane phakathi kweNgonyama Trust nawo umuntu uthinteka ngalo msebenzi weNgonyama Trust. Kanti estatementeni esikhishwe ihhovisi lesilo siveza ukuthi sebeqalisa uphenyo mayelana nencwadi ekuthiwa ibiveza ukuthi usekhishiwe inkosi uMzimela esikhundleni soba usihlalo webhodi ngwabakholwa ukuthi isayinwe yakokotelwa. Kodwa Sibisi wezindaba ze1KZNTV kuChannel 261 ngiseThekwini. Usuleleke esikhundleni uthishanhloko sola ngokunukubeza umfundo webanga likamatikuletsheni eMpendle. Lokhu ke kuzwakale ngesikhathi inhlanganisano kokwisifunda iGanet Mlethe imasha ke ngaphandle kwamahhovisi omnyango wezemfundo kwisifunda kwavula indlela eTaylor's Holt. Laba ke bathi ke basalusukumela phezulu lolu daba ngemuva kokuthi ke lufinyelele ezindlebeni zabo, bathi ke bafuna ajeziswe uthishanhloko ngesenzo sakhe. Umalume womfundi okubikwa ukuthi waphunyuka kwisigameko okusola ukuthi wayezanya ukunyukubeza ngokocansi nguthishanhloko wakhe, uthi waxoxela umngani. Umntwana kwaba khona abanye akababikelayo umngani waqala ngomngani wakhe wayidlulisa ke nasesikoleni kothisha.
wasiwatshela ke omunye umfowethu okuyena bakwazi ukubonda naye ke okulula ukuthi bakhulume naye ngokuthola engathi wamfonela wathi kune class ufanele bezolingena late kanti akukho lokho uma seyifika ke ingane uyabaka usezama ukuyenza lento ayenzayo naye kwakwenzekanga yanqaba ingane emhlulu ugoge uthi lesenzo siphazamise ukufunda kwesisulu indlela esiphatheke kabi kanje ngomndeni akumnandi akukuhle nje futhi ngoba sikhuluma ngengane la ezometric iyabhala isimo sayo nje asisihle mase siyabona department nje nako inako ukuxeka engayasizakala phela ingane ithole counseling yonke lonto kodwa ke sesiyabonga ke uma ke uthisha omkhulu lo esiyile amaphoyisa siyacabanga ukuthi nawo adlala indima yawo mhlambe nomntwana uzokwazi ukuthi akhululeke akwazi ukuqhubeka nezifundo zakhe inhlangano isanko kwiGenet Mlete region ithi ihlelele mashi ukuzwakalisa ilaka layo into esisukumese kakhulu ke ubudedengu bedepartment bokuthi iphuze uthatha izinyathelo 1 lo thisha simazi ulaphi akaxoshiwe 2 ingane ayinikeziwe icounseling umndeni wengane awuvakasheliwe asazi kwenzakalani even esikoleni alukho uzinzo ingane efunda ugrade 12 futhi umatric njengamanje yasabubuka esikoleni because isaba ihlazo lenzeka so umnyango ke sobona uhudula inyawo ekutheni usukume makunento ezinje ukwazi ukuthi ube ngaphambili ngoba angabasizanga la ubumnyango ugijimile benza umsebenzi wabo so siyajabula kodwa njengamanje ukuthi ke umsolo njengamanje usezendove emaphoyiseni uboshiwe njengamanje wavela enkantolo sithola ukuthi uzophinda aveleleni futhi enkantolo sophuma siyakhona siyomvimba ukuthi angayithole ebhayili ngoba sikhathazekile ngalesenzo sokubanjwa kwengane abazali bethu abazifunisayo esikoleni umnyango wezemfundo KwaZulu-Natal uthi unqunywe izandla njengoba umsolwa esevele wasula emsebenzini udaba lufike kumina last week Friday kanti ngithola information principal seresignile ngomhla ka12 before udaba lifike so njengamanje sizama uexplore kamanyathelo omthetho ukuthi ngokusemthethweni ngoba kunalento ekhona kumthetho yokuqashwa ukuthi uma seresign before ukuthatha iaction suke ningasena manda amakhulu ukuthatha iaction ngayi okanye nimvimbe so kodwa sizama uexplore ukuthi yeyiphi enye indlela engenza ukuthi kube khona iaction esingazuyithatha failing that sesizothembela kwabomthetho ke in terms of sexual harassment ezindabeni ze1KZNTV nguAyanda Dube iseTaylor's Holt eMgungundlovu Asike sishelele ezitolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu Asikwamkeleke mbukeli ubukela indaba ze1KZNTV nazi ke sithi zone ihamba phambili Isilo Sibungaze elokuzalwa nabantwana indlunkulu kaZulu kayeneme ngembiko kanti ke uthishanhloko kwelekudlengula umfundi Abenhlangano kebhekelele izikole zabakhubazekile South African National Association for Specialized Education esifundazweni KwaZulu-Natal sebedaluleke ukuthi ke udaba lezindle ehlala abafundi ngaphakathi ezikoleni zabakhubazekile abahlengikazi kanye nokwentuleka kwabasiza abantwana onogada ngezinye ke zezinto eziyingqinamba esibhekene ke neningi lezikole zabakhubazekile esifundazweni lokhu kuvele ngesikhathi ungqongqoshe omnyango wezemfundo esifundazweni evula ke ngokusemthethweni isikole sabakhubazekile iBright Future Special School esizenzeke eNewlands East eThekwini. Ungasabalali ngokwanele kwezikole eziqondene nabakhubazekile ikakhulukazi eindaweni zasemakhaya nokholela ekutheni abafundi baphoqeleke ukuyofunda kwezikude futhi bahlale ngaphakathi. Abenhlangano isanase baveze ukukhathazeka ngokuthi ke iningi lalezi izikole zinezindawo ezila abafundi ezingabenele. Inkinga esibhekana kuma boarding school udepartment wakawafund ama hostels ke kuba abazali abakhokhayo engane zethu nakuthina abantu abantsundu abantu abantulayo siphila sibhekele imali yegrant eyisasa uma igrant singayitholi kuba nzima ukuthi siqhubeke nama special schools ema hostel ikakhulukazi esibhekana nakho ezinye izingane njoba ziphila ngokuthi singakwazi ukukhuluma sidinga izinsiza ezikhethekile ukuthi uma ngabe ungqongqoza eminyango
ngoba akezwe kodwa kube khona into eyibhasi azokwazi ukubona ezwe ibhasi ene-light noma i-green noma i-red. Lokho sekuzobe sekumsizeni abona kunengozi uma i-red. Uma ku-green mhlawumbe uyabona ukufanele avulele umuntu. Yizona nkinga esiningi esibhekana nazo. Uthola ukuthi futhi ema-hostel akuhlala khona ingane asinabo abasebenzi abakhona. Eziningi iy'kole ngesikhathi zaqala zinofotezi zinaso staff. Ngohlelo olusha lokulakekela isimo sezimali uthe mangabe kuyeka abanye abanjengo-housekeeping supervisor, ama-cleaner, o-house parent, uthola ukuthi i-department ayisakwazi ukuqasha bese lezo ngane zizithola zisengcupheni enkulu kangangoba akekho osuke eyibhekelele ebusuku. Namuhla ungqongqoshe womnyango wezemfundo esifundazweni KwaZulu-Natal uvule ngokusemthethweni isikole sabakhubazekile. Lesikole sasineminyaka sikhona njengoba ke phambilini bezinzi elokishini Nanda safudukela ePalok njengoba ke sesenyulens East. Ukukhahlamezeka kwaso njalo uma kunezikhukhula yikho ke okwadala ukuba sakhiwe kabusha khona lapha. Phakathi kokunye okuvele njengezinto ezikhathazayo ngalezi izikole unganakekelwa kwengqalazinda yaso nokwenza ke abantwana abahlala kuzo bangavikeleki. Kudle lo mnyango imali engu-140 million randi ukuthuthukisa lesikole. As the Department of Education, we have allocated over 1.6 billion to this program in the 2023-2024 financial year. The completion of the Bright Future Special School, which costs about 140 million, stands as one of the department's significant achievements this financial year. The school boasts all the facilities of a modern institution, including 21 classrooms, 3 multi-purpose centers, a media center, and a computer room equipped with technology suitable for bright future learners. Additionally, we have 2 therapy suites accommodations for both the learners and staff. Omunye wabazali babantwana abafunda lapha uthi ke phambilini umntwana wakhe ubefunda esikoleni esejwayelekile kepha kuphoqe ukuba amkhiphe ngenxa ke yenkinga yokuthatha kancane kepha ke lukhulu ushintsho alibonayo njengoba ke kuningi asekufundile. Ngakho uqhuquzela abazali ukuba ke bangaxwayi ukufunela abantwana babo izikole ezibafanele. Sijabula kakhulu ngoba kubuhlungu kakhulu ukuthatha ingane yakho uyifake esikoleni lezi njengeza government la ngaphandle utholakala ukuthi iyacindezeleka ayithola imfundo kahle. Abazali ngiyafisa ukuthi abazali umuntu angathathi ngokuthi ingane yakhe uma ngabe ifunda ezikoleni enjena isuke ingeke ibe right. Ikahle impela uma uzoyifaka lana akukho inkinga ngalesikole ingane ithola ukufunda okukahle. Angifisi namntana ukuthi ngimkhiphe ngihlala khona la around kodwa ngiyathanda ukuthi ahlale hostel lana ngoba ufundiseka izinto kakhulu izinto eziningi useyazazi angene engakwazi okunye. Ezindabeni ze-1KZNTV kubi kuntombi khona Mvubu eThekwini. Umengameli we-IFP uvele Nkosini Hlabisa udluliseleke izindlu ezimbili kwimindeni emibili ebihlala ngaphansi kwesimo esingesihle endaweni yaseMpembeni kwa13 ngaphansi kwemasipala uMhlathuze. uHlabisa uveze ukuthi ke izindlu abadlulisile kule mindeni yomibili zisezingeni lezindlu ke ezasifiswa yilowo ongumsunguli waleli qembu le-IFP ongasekho uDokotela Mangosuthu Buthelezi. Iqembu i-IFP itakula imindeni emibili yaseMpembeni kuwa13 ngaphansi kwamasipala uMhlathuze osizini ngokuyakhela izindlu zikanokusho. Le mindeni ngaphambilini ibihlala ngaphansi kwesimo esingesihle nobe kwenza ukuthi isokole kakhulu uma kunomoya kanjalo nemvula. Umengameli we-IFP uVF Hlabisa ehambisana nomholi baleli iqembu ezinhlakeni ezahlukene udlulisele lezindlu ngokusemthethweni. Abahlomlile ngalezindlu bazokelisa okukhulu ukujabula emva kwesimo abebehlala ngaphansi kwaso. Ngizizwa nje ngikhululeke ngendlela eyisimanga ngoba hayi ekhuphekeni kwami ngibona ukuthi kusami kuwangikhipha igculile ngithi ngicela ukubonga ukuthi ngendlela enenze ngayo ukulanibusisa. Ngibona manje ngizolala ngi-right ngisayibona imvula nami imvula sezoyilungisa ngewindi ngibone ngi-right izinto sampoasheni siyabonga. Isibhedla nje ngoba ngihlala sebabili basiteki nje kodwa nje singabe isibhedla nje basinekela nje imvula kanti ngihlala nje isimo besibhedla nje bengishubela lokho sira cha sekho nje.
Angazi Nkosi yami ngoba hey indaba esihlala kuyona iyinkinga kakhulu. Siyabonga nje kwi-IFP ngendlela esikhungathe ngayo la ekhaya. Yasinika uthando behlezi sivota kodwa singakwazi ukusizakala emphakathini. Ngisho umsebenzi nje besiyaye sihambe sifuna ama-products avelayo la singakwazi ukuthola. Siyacela nje i-IFP Nkosi yami iqhubeke isisize kakhulu. Sikwazi ukuthola nomsebenzi ngoba siney'ngane ziyafunda isikole. Leli qembu lithi lokhu likwenza egameni lomsunguli walo ongasekho emhlabeni uDokotela uMangosuthu Buthelezi nobegqugquzela ukuthuthukiswa komphakathi ngezinsiza. Uhlabisa uthi lokho abakwenzile into abazimisele ngokuyenza nakwezinye izindawo ukusiza labo abaswele. Umntwana okwaphinda ngene uyena owafundisa ukuthi uma nakhela abantu indlu ningabenzeli into elihlazo kodwa banikezeni indlu ngisho nodlula ngomgwaqo ethi yaze yayinhle indlu eyakhelwe lo mndeni. Namhlanje ke mndeni wakwaKhanyile nomakhelwane bonke sizokwedlulisa lendlu kulomndeni ngaphansi kohlelo lwezindlu eziyifagugu lomntwana okwaphinda ngene. Abaholi be-IFP abehlukene bebesho ngazwi linye bezibophezele ukusiza umphakathi ontulayo. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uThabani Maphumulo empembeni. Inkosi ke yesizwe sasemachunwini eMsinga ungangendlovu Mchunu ehambisana ke nomqondisi wezemfundo kusifunda uMzinyathi bamemeke izikole ezahlukene ezakhele lesizwe ngenhloso yokubungaza inyanga yamasiko lapho ke benginezinhlelo zemgido yesintu kanye nokufundisana nje ngokwesiko. uMacingwane uthi kubalekile kuba abantwana abasakhula bafundiswe ke ngemvelaphi yabo kanye ke nokubaleka kokugcina amasiko. Inkosi yesizwe sasemachunwini ibungaza inyanga yamasiko ngokuhlanganyela nabantwana abasafunda ukubagqugquzela ngokugcina amasiko. Umcimbi wanamhlanje kuwukugqugquzela ikakhulukazi intsha yakithi la emachunwini ukuthi izazi ukuthi ingobani ngoba sifisa ukuthi abantwana bethu noma bethuthuka ngokwemfundo bethuthuka nangakuyo imikhakha kodwa bazazi ukuthi bangobani. Okuyona nhloso ngqangi yalo mcimbi wanamhlanje ikhona lokho ukuthi abantwana bethu bazazi ukuthi bangobani njengoba nami ngithi mangiyichaza ngithi ngumAfrika ngithi ngiyum-South African bese ngigcina ngithi ngiyichunu. Kufuna ke bazi nawo ukuba yichunu ukuba umZulu ukwenze njani bengagcini nje ngokuphela ngokuba sibagqugquzele emfundweni yodwa ingahambisani ngoba ubusiko buye uchaze ukuthi ufanele mawusiphathe kanjani umuntu ophilayo. Kanti umqondisi wezemfundo kwisifunda uMzinyathi uSiphiwe Kheswa ubese bonga indlela inkosi esondelene ngayo nesizwe sayo. Iqiniso ukuthi isizwe esinganakekeli intsha leso sizwe kube isizwe esinganalo ikusasa. Ngakho ke ukwenza kwakhe ekuthini ngesikhathi seculture afundise abantwana besizwe ekuthini balazi isiko bayazi imvelaphi bazi futhi nemithetho yonke ekhona esizwe sayo inkosi isizwe samachunu ukuze bathi mebekhula bakhona ekuthini naso isizwe sikhule sibe senza ngendlela okufanele noma esibhekeleleke ekubeni senze ngayo. Ngakho ke inkosi yamachunu ngiyayibonga kakhulu ngaloko ekwenzile ngoba lokhu kuzovuselela indaba yesiko esizweni. Khona manjalo inkosi ungangendlovu Mchunu ubese veza ukuba uyafisa ukuba ngonyaka olandelayo ememe sonke isizwe sasemachunwini. Isifiso ke sami ophethe umkhandlu wesizwe samachunu ukuthi ngonyaka ozayo bese ke sifaka bonke abantu besizwe abadala ke nabo manje kungabi ingane kuphela besinokusaba ke ukuthi sizothi senza okukhulu kakhulu bese singabi nawo amandla
sisathi ake siqale sibone nje ngalapho izingane zizothunyelwa khona othisha ezikoleni sikwazi ke ukuthi kube isiqalo kusibuko ke namhlanje ukuthi ke kuzoqhubeka yini ngonyaka ozayo kube into egqamile noma kanjani sizobe sifunda namhlanje ngoba siyaqala ukukwenza namhlanje. Thobeka Dladla ezindabeni ze1KZNTV ngisemsinga. Asiphinde futhi seyitolo sobuya siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele mbukeli usabukele zona indaba ze1KZNTV nazi ke besithe yizona ehamba phambili. Isilo Sibungaze elokuzalwa nabantwana indlunkulu kaZulu kayeneme ngembiko kanti ke uthishanhloko kwelekudlwengula umfundi. Ake sibheke ke ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu 18.89 rand emaqhathaniswa nedola laseMelika libo 22.99 emaqhathaniswa nopound waseBritain libo 19.98 emaqhathaniswa neeuro lase-Europe igolide lona $1,911.90 ounce olongahliziwe wona ube $93.29 umphongolo. Ake sibheke ke engosini yezemidlalo. Umqeqeshi weBanyana uDesiree Ellis uthi ke nakuba kufanele baqhubeke nokulungisa amaphutha aholele ekutheni ke badedela amagoli uyayibona ke inqubekela phambili eqenjini. iBanyana ishawe ke United States of America ngo-2-0 emidlalweni ke wesibili wobungani phakathi kwalamaqembu eSoldier Field eChicago ngesonto ebusuku. iUSA inqubeke ngo-3-0 owokuqala ngolesihlanu kuwona yombili ke lemidlalo kuphinde kwacaca ukuthi ke iBanyana isanenkinga ukuvimba amabhola ahamba ke emoyeni asuke egotshelwe ke eboxini okuhlanganisa ke nama free kick namakhona okuyinto kumqeqeshi athi ke kumele bayilungise. Nasike isimo sezulu lesikalendeleka. Bukeleke ziyagoqa bese kuphathele zona osukwini namhlanje. Mina nawe ke hahlangane kusasa futhi ngasi isikhathi esifanayo. Nisale kahle.